kaNkulunkulu. Nenkonzo engifuna ukungena kuyona ethi Nkosi ungangishiyi ungangibusisanga. Mangena kule nkonzo ethi ungangishiyi ungangibusisanga. Kunezinto ezimbalwa engifisa ukudlula kuzona ithandwa zami. Lamazwi ashiwo uJakobe uma evuka ebusuku ethatha amakhosikazi akhe esethatha isinqumo sokuba abuyele ekhaya. Kodwa kunezinto engifisa ukuzibheka ukuthi uJakobe aze afuna ukubuyela ekhaya kwenzakaleni. Point yami yokuqala engifuna ukukhuluma ngayo ithi ezinye zezinto ezishayayo manje zisuka emaphutheni ethu. Khona izinto esithathe ngokujwayela, khona izinto esizenze ngoba sitshela ukuthi sihlakaniphile, khona izinto esizenze ngoba sitshela ukuthi vele ngeke basibambe, khona izinto esithathile but they were never meant ukuthi kube zethu. Kodwa thina sayibuka, sayithanda, sayibuka, sayihalela, sayibuka, sayibona lo omunye zingamfanelanga. Mhlawumbe inkonzo yokuqala engifuna ukuya kuyona inkonzo yokuthi angike ngizinuke amakhwapha. Akuve kulula uma umuntu mawubona izinto zingenzeki ebese ufuna isandla somunye umuntu, ebese ufuna ozomblame, ebese ufuna ugcobo, ebese ufuna abakusodayo. Mhlawumbe umuntu wokuqala oyisitha sempumelelo yami inkonzo yomona, inkonzo yemphakamo, nenkonzo yokuyitshela ukuthi ngiyohlezi ngingcono kunabanye abantu. Yokuqala mhlawumbe lena ebengithi uma uNkulunkulu esusa kulonyaka, esisa kulonyaka owedlule, angike ngifunde ukuzibuka mina. Sithi isintu umuntu inkosi ukusazi. Kuba ngiqonde mina uqobo lwami, ukuba ngizibuke mina uqobo lwami, ikephi la engenze khona kahle, ngiyambonga uNkulunkulu. Ikephi la engenzanga khona kahle, ngiyamcela uNkulunkulu ukuba ashintshe impilo yami. Enye inkonzo engifisa ukuya kuyona eyesibili, ubudlelwane bami nabantu basekhaya, ubudlelwane bami namalunga omndeni. Uma uhlala uyibuka kahle hlele inkonzo kaJakobe aze angene enkingeni, zimbili vo izinto, maybe zintathu ezimxakile. Eyokuqala uzalwa umama oyiqili. Eyesibili uyamonozelela umfowabo. Eyesithathu udlala and he takes advantage of baba wakhe ongasawuki. Zintathu lezi zinto mina. Eyokuqala uzalwa umuntu onjani. Uyakwazini uthi njengomzali ukwazi ukumela iqiniso. Uyakwazini ukumtshela umntwana uma enze kahle, sifanibani ngiyathanda okuhle okwenzayo, engathi ungaqhubekela phambili usimame. Sifanibani amandla akho angifuni ukwadlela umona. Sifanibani ukusebenza kwakho kwenza umehluko phakathi kwaleli khaya. Baningi abantwana abasebenza kanzima, baningi abantwana abayikhandlayo, baningi abantwana abathanda ikhaya, baningi abantwana abasebenzela ekhaya, kodwa abamazi udanki kababa, abamazi udanki kamama. Ngiyakwazi yini ukubonga? Khona abanye bethu njengabazali esomtshela behlwela umntwana, vele ufundiswe yinina, vele lokho nakho ukube ngangingekho kama wenzanga.
thandwa zami ingaka iy'ngane ey'fundile ey'sebenzayo kodwa zigijima iy'nkalo zihamba azibondla amakhaya zihamba ziphuza utshwala zihamba azinalutho. Khona le nkonzo engiyithandayo ivame ukwenziwa yiy'ngane athi ngicela ukwenza umsebenzi wokubonga abazali. Kodwa khona lenye engiyithanda kakhulu la abazali bethi ngicela ukuyobonga uNkulunkulu ngabantwana angiphe bona. Thingeni ilanga obhala kahle encwadini kaLukasi sashuko sesibili uma uJosefa ethatha uJosefa noMaria bethatha uJesu bakubukela entabeni kaNkulunkulu bangena ethempelini bathi bangena ethempelini bezogcina isiko bezobonga bebongela umntwana ezosoka umntwana. Lilo dovo izwi elishiwo uSimeyoni, Nkosi salisumukisa ngokujula isikhonzi sakho ngoba mehlami alibonile usindiso lwakho. Uyakholwa ukuthi umntwana uNkulunkulu akunikeze yena uyisibusiso. Uyakholwa ukuthi umntwana uNkulunkulu akunikeze yena uyokwenza izinto wena ongenzeka awukwazanga ukuzenza. Uyakholwa ukuthi umntwana uNkulunkulu akunikeze yena umnike yena ukuze aphelelise izinto owawuyifisa athi kodwa yena uyoyiphelelisa ngaye. Kuyavuka kumina inkonzo kaDavide. uDavide uthi uNkulunkulu, Nkosi buka umuzi wami, athi Nkosi nami ngifuna ukwakhela indlu yakho. Athi uNkulunkulu, Davide ngiyabonga ukuthi ufuna ungenzela kodwa wena ngeke ungenzele, umntanakho uyongenzela. Uyambona umntanakho ephelelisa elungisa ekuyiselela uNkulunkulu lokho athi uNkulunkulu uzokwamukela kodwa hayi ezandleni zakho, ezandleni zabantu bakho. Bangaka abantwana bethu abasungisa indaba, bangaka abantwana bethu abangawafuna amakhaya, bangaka abantwana bethu abathi bangaqeda umatric akhethe umuntu ukuyofunda ko-Cape Town, akhethe umuntu ukuyofunda ko-Goli, akhethe umuntu ukuyohlala e-Rest kodwa usaba khona la eThekwini. Mawubuza umntwana kungani umntana ungahlala ekhaya athi kuphumeni bovu. Nkonzo enye engiyibonayo kulezi ey'ntathu, eyoqala umzali okuzalayo uma eliqili izinto ayivamile ukulunga empilweni yalomntwana. Bangaka abantwana abashayekile ngezono zokusha bethu, bangaka abantwana abaseyinkingeni ngezinto esazenza sangabatshela zona noma sebeyivusa noma sebesibusa sivuka ngolaka akekho ufuna ukulungisa izinto. Eyesibili, umona phakathi kukaJakobe noEsawu. uEsawu akanankinga, akananxa nomfowabo, kodwa le nkinga mangiyibuka mina iwukhodolo oluvela lapha ngesikhathi uAdamu ethola umntwana uKhayini noAbeli. Lithi izwi likaNkulunkulu ukuthi uKhayini Abeli asukubukele entabeni kaJehova sambise umnikelo yena. Mabekubukela entabeni kaJehova khona umnikelo othandwa uNkulunkulu, khona umnikelo uNkulunkulu angawuvumanga. Khona ezinye izinto njengabazali esizibona zenzeka kubantwana bethu besabancane, siyitshela ukuthi hayi wenziwa ukuba ingane, hayi uzoshintsha, hayi uzoba ngcono, kodwa umona akhule ngawo ubuntsha akhombisile umhobolo abe yikona eyingane ashintshanga noma esindala. Khona ezinye iy'ngane zethu ey'ngazwani, khona ezinye iy'ngane zethu ey'ngakhulumisani, khona ezinye iy'ngane zethu ey'ngahambelani, ey'gudle esiswini esisodwa. Uzuyibuze nawe njengomzali, kungani ungamfuni udadewenu? Kungani ungamfuni umfowenu? Kungani ungafuni ukubona usibanibani ephumelele? Wokuba ney'ngane ey'mbili, eyodwa iyasebenza, iyakwazi ukuqasha abanye abantu, iyakwazi ukutshela omakhelwane, iyakwazi
ukutshela iy'ngane eziwokhazini ukuthi ayi-aplaye kodwa la endlini ayikwazi ukutshela umfowabo nodadewabo. Wakuba ney'ngane ey'ney'ngane zombili kodwa lona beyiholile uthatha iy'ngane zakhe ayifake ekamereni azenzele zonke izinto kodwa ezomfowabo ney'kadadewabo akasenzeli lutho. Khona inkonzo engithusayo hlezi ngisho le nkonzo khona abanye emndenini ababizelwanga ukusebenza kodwa abasoze bahlupheka usibanibani esasebenza, abasoze bahlupheka uNkulunkulu esakhusisile. Yangishaya le ndaba yomhobolo mhlawumbe inkonzo bengifuna ukuya kuyona before ngisuke ku-2023. How's my relationship with my siblings? Khona le nkonzo athi umuntu bayangichaphaza like aya sebenza izinto sebenza ngokuthanda kwabo like aya abasanginaki bese ngithi mina ngenzeka ukuthi bayakuchaphaza kodwa wena inkonzo oyiphelekisayo ayona inkonzo yokuchaphaza nokuchaphazwa kodwa inkonzo yokuthi Nkosi okuningi ongiphe kona angifuni baxakeke ngisekhona. Sekuba khona inkonzo yesithathu engithintayo. Bangaka abazali iy'mali zabo amakhadi abo antshontshwe yithina sisebenza saza amaphini sayokhipha iy'mali zabo abazi iy'mali ayisekho. Khona lento uthenga ukudla ukufake ku-take away ubeke efrijini ulivule ifriji uyitshela ukuthi ukudla kusekhona sebenze uthi uyahamba uyovula sewuhleli phansi sewufuna ukudla uphuze idrinki uthi muthi uhleli namathambo. Bangaka abazali bethu esidla iy'mali zabo zempesheni, bangaka abazali bethu okuzothi uma kumsombuluko kusasa ngithi ma ngicela ungiphe imali yokugibela ngoba ngisenayo. Bangaka abazali bethu esambile sayokuthathela i-insurance saqinisekisa ukuthi lona ngizothathela ulife, saqinisekisa ukuthi lona ngizohamba ngiyoqamba amanga ngithi usashona ukuze ngikwazi ukudla imali engayifaka ngaye. Bangaka emndenini esambile sabaqhaza kuthe sekwenakele sebeshonile sonke salandula neJerusalema sonke sangakwazi ukusiza maqedane wangcwatshwa wavuka wena wathenga imoto wangcwatshwa washintsha wena umuzi wakho wangcwatshwa walungisa izinto ngemali owayifakela umuntu oseshonile. Konze ufuna ukuhlala kuyona banguka labantu abathathu. Khona izinto eziqala zisibusiso ziphenduke isiqalekiso. Khona inkonzo engisayo awukwazi ukubusiswa uNkulunkulu usakhalisa umzali wakho, awukwazi ukubusiswa uNkulunkulu usadelela umzali wakho, awukwazi ukubusiswa uNkulunkulu usaqophisana nomzali wakho. Mhlawumbe yona nkonzo engiyibuka ukuthi Nkosi uma uzokwazi ukungibusisa ngicela ungisize ngishintshe le ndaba. Khona enye inkonzo engiyibuka ngiyithande eyenziwa uJakobe thando zami. Uthi uJakobe esebalekile esehleli yedwa ebesekhumbula ekhaya. Yangishaya mina le nkonzo yokukhumbula ekhaya, yangishaya mina le nkonzo yokukhumbula imvelaphi yakho, yangishaya mina le nkonzo yokusho ukuthi kwanginje bese kuyavuka kumina inkonzo evangelini likaLukas isahluko seshumi nenhlanu ivesi leshumi nesikhombisa. Uthe sekusile ithe inkungu ingasekho, uthe sekuthe qwebu wabona umntwana ufanele ukubuyela ekhaya. Khona amagama amathathu esafundiswa khona. Ngiyabonga, ngiyacela, ngiyaxolisa. Khona abanye bethu abaswele inkonzo yokuthi bahlalisa abazali babo bathi ma, bathi baba, bathi gogo, ngiyaxolisa. Maqedane izinto zabo zibuyele esimeni, maqedane izinto zabo zikhanye, maqedane izinto zabo ziqhubekele phambili. Khona inkonzo enye engibukayo uma uJakobe esebalekile sefuna ukuyoxolisa
ebesethi sengicela ukubuyela ekhaya. Njengoba bezobuyela emuva uwelisa amakhosikazi akhe ney'ngcekukazi qala ekugcineni ebesefuna ukuwela yena uqobo lwakhe. Khona inkonzo engiyithandayo uthi umesezowela umfula ebesebambana noNkulunkulu zu-2 izinto. uNkulunkulu umthinta inyonga, eyesibili ushintsha igama lakhe. Ababemazi uJakobe babembuka ehamba ngenye indlela, mase bembona okwesibili seshintshile. Hlezi ngithi mina okukulimazile 2023 ayingakulimazi 2024. Ohlangane nakho kwaphuka ukuthula kulo nyaka, qinisekisa ukuthi awuweli nakho, uwelele nganeno. Cela ukuvala ngomzekeliso thizeni. Kukhona amakhosikazi amabili ayahamba ayotheza inkuni, asithi uMadlamini noMakhoza. Athi behamba lamakhosikazi, uMadlamini uyashaya ngobhushu, uyacenza ngobhushu, ashaye ngobhushu efuna inkuni zakhe. Kulokhu eshaye njalo, uMakhoza uyashaya ahlale phansi alole aphuza amanzi. Kodwa uMadlamini kulokhu eshaye njalo. Kuthi masekuntambama inyanja kaMakhoza ingaka, kodwa ekaMadlamini incane. Abuze uMadlamini, ngoba wena ulivile elingaka, kungani inyanja yakho inkulu kangaka? Athi uMakhoza, Madlamini, wena ukhathele ngoba ushaya ngamandla akho onke, ushaya ukuba utheze. Kodwa mina bengishaya maqedane ngibuye ngulole ucelemba wami. Angisebenzisanga amandla amaningi, kodwa ngisebenzise ukudla kukacelemba. Ilokho izwe ngifuna ukuyakulona. Mhlambe impumelelo unyaka ozayo uhlala eqinisweni. Nkosi ngiphe iqiniso.